yasebukhosini ngibonise. Bengifisa ukuba usonkondlo, ngibhale ngazo zonke izimo zempilo, ngibuyise ithemba lempilo. Bengifisa ukuba yimbongi ezoba nephimbo losizo, kuze abahluphekile bangize ngikhala kanye nabo. Engabe kunjani kulelo lizwe? Wena wobiza kwankondlo ntanga kuyashuba hhayi sukongiyeke ngalapho sesihlala sikhuluma simemeza ngathi ziyakhohlwa nathi singamadoda zinjalo zifuna ukubhalelwa zinjalo zifuna nokufundelwa yithi siyabhala siyafunda empeleni ziyasixhaphaza iy'nkondlo mntakababa ngitshele uzwane esifubeni sakho. Bengifisa ukunkenteza kubabulali, ngizwakala ngikhuza kubadlwenguli, ngikhale kanye nabahluphekile, ngikhale kanye nabahlukumezekile, bese ngilwa nomona ngibuyisa ithemba. Mina bengifisa ukuba yimbongi, hleze bengiyozwakala kahle ezindlebeni zabenzi bokubi. Ngempela iy'nkondlo zinjalo yazi zike zidlale ngeqiniso zisenze sikhuluma impoxo phela abantu abazithandi ezikabhoqo besidla besifela abantu zona zisuke sezingekho kokunye zishintsha inhliziyo sizwe zikhala nabakhalayo kanjalo hlupheke nabahluphekile babuyelwe yithemba nabo bekhululeke emoyeni yabo ebese beqhubeka ney'mpilo zabo cha bafo ngiyayizwa indlela ozizwa ngayo. Bengifisa ukuqinisa imishado entingantingayo. Ngibuyise uthando kwabalahlekelwe zithandwa zabo. Ngezwi lami ngibavusele imizi yabo. Ngezwi lami nginciphise izinga lezisu ezihushukayo. Ngezwi lami kuphila abefundisi benkohliso. Mina bengifisa ukuba usonkondlo. Ngezinkondlo zami ngibuyise iqiniso. Ungayithinti-ke imishado. Ngenye imini zike zikugile iy'nkondlo. Zikubhece ngoba inyama ungayidlile. Abantu bekubuke bekunyokoloze, ihlazo zilibeke engagqokile, zifake izisho nezaga. Zifanise ebese zingathengisa zimthuke zimqede umuntu zifike ngokuthi ziyacikoza ngoba izinkondlo webafo zingambulala umuntu kunjalo-ke kwankolo.